14 verse 17. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. So Psalm 68 verses 3 and 4. Ngicela ngiphi isiZulu. Ngesingisi ithi, but may the righteous be glad and rejoice before God. May they be happy and joyful. Sing to God, sing in praise of his name. Extol him who rides on the clouds. Rejoice before him. His name is the Lord. Kepha abalungileyo bayakujabula. Bayethaba phambi kaNkulunkulu. Bethokoza nokuthokoza. Hlabelelani kuNkulunkulu nidumise igama lakhe. Menzeleni umendo lowo odabula amahlane igama lakhe linguJehova. Yethabani phambi kwakhe. So 2 weeks ago I attended a conference in one of the organizations ebizwa nge-EO, and there was someone who spoke. A number of speakers over the 3 days, Sunday, Monday, Tuesday. I probably had over 25, 30 speakers. But one of the speakers spoke for 1.5 hours. He spoke about happiness. He spoke for 1.5 hours what the young into that I took away. He said happiness is determined by the stories we tell ourselves. Look, Pin. The stories we tell ourselves determine how happy we are going to be. Now, ngoba yena umuntu ongena umzalwane, I am saying we listen to the voices of the enemy who tells us how self-important we are, to a point of becoming discouraged when our self-importance, what is happening in the reality, in the real world, is not consistent with the self-importance that the bar we've set ourselves. It sounds very philosophical, don't worry, I'm going to break it. When I grew up, I grew up in Bali. In fact, ben driver khona kumlahla Nkosi Zolo, just reminiscing of ubusha bami, because I left in Bali. We left in Bali as a family in 1987. At the time, I was 11. So I was young. I had fun. I was driving there. I even called Omunye Sizwe. Esasikhula naye khona kumlahla Nkosi kaMhlongo. Ngithi bro, ngidlula la ngasekhaya. I missed the olden days, and we started speaking a few minutes about what we were doing when we were young, and Sibuko Kung Fu, and we thought we were the best thing that's ever happened. It was an amazing life I lived kumlahla Nkosi. Obviously, because of political violence, we moved to Escotini. As a young person, you're young, you're 11, usoka instability, sinomuzwa wesitini, omuhle, omkhulu, si kunamanzi la, khona la ekhaya, ukhona izwa into engisho i-toilet likhona la endlini, kunemigaqo eyitiyela, sahamba sa eScotini. Masifika eScotini kufuna ngiyokha amanzi emfuleni. Kumele ngiyokha amanzi eDabe, kumele ngihlale emzini noDaka, kumele end. I then said, Nkosi, I was young obviously. Nkosi, if you can do one thing, as ngikhula ke, even sengikhula-khulele sengiqalile ukusebenza. If you can do one thing, ngikhiphe emzini noDaka eScotini la singenamanzi khona, kufuna kuyokhiwa amanzi. Ungise emzini wesitini. Khona usahamba nami. So that was my prayer. uNkulunkulu angisuse. All I wanted was umuzwa wesitini bazalwane. Ukuthi kuphi akunankinga noma usesigodini makuwumuzwa wesitini ukhona uza into engishoyo. Then uNkulunkulu angikhiphe esigodini angise Montrose. Okay, ngiwutholele umuzwa wesitini. And then I said, no. The next prayer, Nkosi,
do better. uNkulunkulu aphinde angiphe unkosikazi omuhle. Hawu uNkulunkulu aphinda ngipho asiphe akasangiphi ke manje ngoba usesipha aphinda asiphe omunye umuzi. Hawu uNkulunkulu kanjalo. I then said, Nkosi, yabona manje mongangiphi imali engaka. Let's say for argument's sake ngicela u10 rand or 100 rand. Hayi Nkosi mongangiphi 100 rand. Hey. Anginikeze u120 ngesibonelo nje. Nkosi mongangipha u200. Life has a way of stealing our happiness. Uyazi, I remember ngesikhathi usacela uNkosi mongangiphi nesifasi. Mongangenza ukuthi ngiacceptwe eTVET College noma university or wherever la ufuna ukuya khona. Hayi uNkulunkulu adelive. Nkosi uma ungangisiza ungiphe umsebenzi. uNkulunkulu akunikeza umsebenzi kodwa usahola u200 rand ngosuku. Nkosi, now mongangipha umsebenzi ozoclocka u300 rand per day. Hayi uNkulunkulu aphinda deliver. Because it is normal to be ambitious. But in our ambitions we end up siba unhappy and not seeing how blessed we are. Happiness ayideterminwa izinto onazo. We have allowed amanga kakhulu from the enemy. Samvumela ukuthi asenze sibe unhappy ngenxa yezinto esingenazo. Sayeka ukubonga uNkulunkulu izinto esinazo. As a result, singabazalwane aba unhappy ngenxa yokuthi unelo minyathelo nje ngephuthu umzalwane akusho ukudla ukufela ngenxa yokuthi hayi akasalwisi wena uselwisa leza inkinga zakhe through you. What is defined as unmet expectations is the biggest danger towards our happiness. Ecula manje sithi le njabulo esinayo itholakala entweni itholakala kwimoto, itholakala emalini, itholakala kumuzi, itholakala kuma-marks. Absolutely no. Itholakala kuJesu. Ngoba eyelizwe injani bazalwane iyadlula. Kodwa kaNkulunkulu imile ingunaphakade. Namhlanje ngizorealign nabantu abaningi to purpose. Because ngenxa ye unhappiness yabo entshontshiwe bagcina sebengahambe kwi-purpose athi ngizohamba kwi-purpose emhlazane. And lo mhlazane ithi ngikutshele utalagu. Utalagu into ongakuzoyibambe. Utalagu is like a rainbow. It's something that you see but you'll never touch it. And the enemy bazalwane usibambe kwi-unhappiness ngenxa yotalagu. Yabona make kwawamafutha emoto kwakhona ilanga. Uyayibona le yanto leya kodwa manje masufika kuyona hawu akuyona lento ekade ngiyibona. Amafutha. But luphi lo litalagu lo litalagu is a rainbow. You'll never touch it. Awuthi ngwenze lesibonelo. Mangase ngibingelele bonke abantu la endlini one by one. Bese ngishiya uMama Khumalo. uMama Khumalo ebese ethi umfundisi akangithandi ngoba akazange angibingelele mina bonke babingelelile. Uqinisile noMama Khumalo ukuthi angemthanda.
But iqhamuka phi leyo nto? It's a story. Asesicreate yena. Esingahlangene nami. Kunokwenza kube ngikhohliwe. Kunokwenza kube nje I did not feel like greeting her, isn't greeting everyone. My reasons cannot determine her unhappiness or happiness. We have allowed and outsourced the happiness here to other people. Happiness yami izoncika kumngami. Kodwa ngithe le njabulo itholakala kubani bazalwane? KuJesu. Now, beyond telling herself a story mamkhumalo, azaxoxe mayifike ekhaya. Athi li umfundisi akangifuni. Athi wenzeni? Hayi yabona nje li akangifuni sengikhathelo yena. Kade angiqala. Uyoza khumbule nezinye izinto ezingekho. Ngoba the story has now been expanded engqondweni yakhe. 2, ungenza isilema sonke. In fact, noma umfundisi last week ngiyasola. But I don't know how many of you have you seen conflicts eqhamuka out of nothing? In fact, the biggest conflicts in families aqhamuka out of nothing. These stories are so dangerous, and the intention yazo is to destroy families, is to destroy churches, is to destroy institutions. Inhloso yazo ukuzobulala. The enemy has come to steal, kill, and destroy. So bazalwane, your happiness ayikho ngaphandle, ingaphakathi. All you need to do is to walk into it and stop walking in bitterness, walking in anger, walking in these expectations. Am I saying don't be ambitious? No. Continue to be ambitious. Kodwa senze njani mfundisi? Ngizonifundisa ke namhlanje. Yazi bazalwane, ayike into ebuhlungu njengoba nabazalwane abasensiwe who are saved but they are bitter, unhappy, angry at God and everything else. You just give your neighbor a high five. Akazenzi. They are unhappy. You ask God for that one thing, why deliver? You want the next one. I agree. Usazoyideliver. Kodwa be happy by Leonai. Everyone this morning have a reason to be happy. Because why? Sivukile. Siyaphefumula. Sinethuba lokuphinde sidumise uNkulunkulu. Sinethuba lokuphinde sikwazi ukucabanga amaqhinga azosenza la senze imali. Kwaze wamuhla uNkulunkulu ekseni. Ngento angenzele yona. Kweminye imizi becishwa imshini. Hawu nekhona bazalwane eyibhedlela. Kweminye imizi bebehleli belindile bengazi ukuthi othandeweyo wayo whether they will go through in this morning. Kweminye imizi beku-celebrate ukuthi kusathi tip abakafone esibhedlela kunele ngene namba sibhedlela kuphenduka isisu. Kanti esibhedlela bathi hayi wozomlando sengcono. Kodwa mawuke wabona inamba sesibhedlela uphendukelwa isisu ngoba uyazi othandiweyo kodwa wena uyaphila namhlanje.
kodwa wena uNkulunkulu uyaphila uguli noma ngabe kuthiwa kubhlungu kuphi kodwa uyaphila umphefumulo usahlangene nenyama. You have an opportunity to become a better person. You have an opportunity ukuthi ulungise nala kungalungile khona. You have an opportunity yokuthi wakhe impilo yakho. Awazi wamuhle uNkulunkulu ekseni. Awukwazi nokubona lokho ubuhle bakhe ngoba ubheke lapha ya. When you still have uphahla, awuvukanga emgaqweni. Awuvukanga emgaqweni. Uvuke ekhaya. Yebo, you did not have bacon and egg, udla isinkwa ngenhlanhla ubukhona ujamu, wadla nojamu, irame bingekho. That's okay. Kusekhona nogesi, awuwazi wamuhle uNkulunkulu. Kusekhona netiye, wazi wamuhle uNkulunkulu. Yabo ubisa lukho kodwa ukhona itiye noshukela ukhona. Ukhona uzwa into engisho bazalwane. Wena ufike la udlile. Khona abenganalo ngisho nophahla. Ukhona abangadlile sikhuluma nje. They don't know where their next meal is going to come from. Whilst we want that, let's thank God for this. So the scripture, soqala sisifundile in the book of Psalm, sithi, the righteous must be glad, must rejoice before God, and may they be happy and joyful. We are being given a template. Yokuthi asibe joyful and be glad before God. Simbonga uNkulunkulu. Sibe nomoya wegratitude. Sibe nomoya wegratitude yokubonga uNkulunkulu ngezinto asenzele zona nesinazo. Siye kuyena ngenkonzo yokubonga qala. Yabona uma uya kuNkulunkulu, if you go before God and say, Nkosi ngiyabonga ukuba ngivukile ekseni. Nkosi ngiyabonga ukuba ngisenophahla, I still have a shelter. Nkosi ngiyabonga ukuthi I still have a job. Nkosi ngiyabonga ukuthi abantwana bami bayaphila. Nkosi ngiyabonga ukuthi ukhona uzwa into engisho abazalwane ekseni namhlanje. Then bese uthi Nkosi phezu kwako konke lokho umoya wami uyakwetusa ekseni namhlanje. Nkosi, you just don't know how happy I am. Awazi ukuba ngijabule kangakanani. Nkosi ngiyabonga. Now ekubongeni kwami ngisacela ungilungisele kulabantwana bami abawu5 loya osangihlupha. Ukhona uzwa into engisho abazalwane. Nkosi ekubongeni kwami ngicela ungilungisele that promotion that I've been praying for. And ngiyabonga ukuthi in the fullness of time when we are ready you shall grant it to me. Ngiyabonga. Tina, we focus on what we don't have. And what we don't have makes us to ignore what a lot of things uNkulunkulu asezenzile empilweni zethu. Uma senza njalo ebese simbone enguNkulunkulu of not more than enough. And yet esontweni simbiza ngoEl Shaddai. Kodwa our response to him and izinto ezenzekayo ikhombisa ukuthi hayi akusiyena uNkulunkulu of more than enough lo ngoba angikayitholi lento ekade ngiyilindele ukuthi ngiyafuna ukuyithola. As a result, you are unhappy. And yet God has done so much for you. Namhlanje ngizonqoba umoya wokuba unhappy. Hayi ngoba
uNkulunkulu akenzanga kahle kodwa ngenxa because of the stories wena ozicreateile ngaphakathi engqondweni yakho. These stories are making you not to see ubuhle bakaNkulunkulu. Awutshela umakhelwane ukuthi stop lento yenza yeke. And you think when you get a better job you'll be happier. And you think when you get married you'll be happier. You think when you get that car uzoba happier. You get it and realize ukuthi hawu sengifikile akhosi man. And then you move your expectations to the next thing. Utalako. Ngeke uzofinyelela khona. And you live the rest of your life unhappy. Awuthi nginenzele isibonelo. Indodana yolahleko. Istory. Kwi-story sendodana yolahleko sitholakala kuLuke chapter 15. So, istory sithi thathifalayo yahamba and then mayithathifalayo yahamba yolidla ke idla ngendlela ethanda ukulidla ngayo. Now ihambe ke ilokhuza indodana le encane ibuye ngelinye ilanga. So mayibuya umfowabo omdala unayo yonke into ayidingayo la ekhaya. Zonke inkomo zikhona. Remember i-inheritance yomdala i-double yalomncane. Ngoko Jewish culture, you understand abazalwane? So inheritance yalomdala is double. Kusho ukuthi uma izothola u100 rand omncane, omdala uzothola malini bazalwane? U200 rand. Okay? So we hear ukuthi babili abafowabo. So omdala akasenze isibonelo, athathe u100 rand wakhe ayowudla ngendlela ayidla ngayo. Lo mncane ahambe, omdala asale no200 rand wakhe. Athathe izimali zakhe, omncane ahambe, lo omdala. Now uma ubaba enikeza omncane ifa, this is culturally now, kumele nomdala amnikeze. Kusho ukuthi omdala u200 asenze imali ezinkulu, u200 million rands wakhe ukuphi bazalwane? Ukuyena. Lo mncane uthatha u100 million rand wakhe wayowudla ebumnandini. Lo mdala una twice lo. Uma ebuya, I want you to hear me. Listen properly. Uma ebuya omncane ubhuti omdala bese ubaba amhlabele inkomo enkulu kunazo zonke esibayini. Ubaba ajabule azakhiphe neringi yakhe amnikeze, amfake izihlangu neloko lakhe. Omdala adinwe. He's unhappy because omncane uthi lo mdala mina ngihleli la ekhaya ngenza yonke into kodwa nikaze ningihlabele. Wena uvele engulubeni uhleli la ekhaya njengoba esho nje unayo yonke into, uno 200 million op bank account, inkomo zala ekhaya une access kuzona nanoma yinini uma ifuna ukuyihlaba. But ubuka uzicompare nalomncane. I-happiness yakhe bazalwane isintshontshwa into eyenziwa komncane, despite the fact that unenqwaba yemali nenqwaba yefa alitholile. When the enemy wants to steal your joy, he steals it by comparing you to others. Buka abanye sebehambe kangakanani. Buka abanye sebeprogresse kanjani. Number 2, he steals it through something ebizwa
nge-imposter syndrome. What is the imposter syndrome? The imposter syndrome is the inability to see ukuthi ubusiseke kangakanani. 2, ebese uyazi bazalwane ngendlela omubi ayisigebengu ngayo. Uzokutshela ukuthi wena you are a fraud. Wena yonke lento nayo kusasa izohamba. Awunikhona bazalwane. Yonke le njabulo nayo izophela kusasa. Lo msebenzi onawo uyahamba. Ukhona yini oyazi into engikhuluma ngayo bazalwane? Yabona le moto nayo lo mshado wakho yonke, the enemy will steal your joy through imposter syndrome, making you to believe ukuthi yonke lento yakho will fall flat tomorrow. When uma ke kwenzeka mhlambe kwenzeka into eyodwa nje negative bese uthi awu nako ke sekuqalile njengoba ngangishilo vele. You are waiting for a disaster to happen. And the enemy is stealing your joy. Imposter syndrome destroys abantu injabulo yabo. Because at no point in life, at no point in life, if you have that imposter syndrome, will you just sit and realize ukuthi uNkulunkulu ubusisile. And the enemy is stealing your joy. Uthi obhalayo in the book of Nehemiah, since English man, chapter 8 verse 10. Uthi the joy of the Lord is my strength. Namhlanje ngizothi kuwena, phuma with joy that comes from izinto. Phuma expecting other people to make you happy. Phuma expecting izinto to make you happy. Phuma, we call that the locust. Now, locust of control or something like that. So in other words, you can't control isn't this the external, but you can control how you feel. How you feel. If you feel happy, happiness is temporary, but joy is permanent. The joy, lenjabulo esinayo, asitholi from izinto, asitholi from imoto. Because if your joy inceke ezintweni, it means you will never be happy. Uthi uSolomon encwadini yaEcclesiastes chapter 2 verse 10 and 11. Uthi I denied myself nothing my eyes desired. Angizange ngizincishe lutho engangilidinga. Kodwa konke kuyini bazalwane kuyizeleze. The man had so many wives. The man had 1,000 wives, including ama concubines. The man had all the splendor. Yonke ingcebo ongayicabanga. Kodwa uthi konke lokho kuyizeleza. I want you to walk this journey with me as a Sokhuleka. Start every single day by having gratitude. Mbonga uNkulunkulu. Lonke usuku. I really want you more ekuseni every day. Just wake up with gratitude. Nkosi ngiyabonga.
Nkosi ngiyabonga ukuba ngihlengile, Nkosi ngiyabonga ukuba ngigcinile, Nkosi ngiyabonga ukuba kunjani, Nkosi ngiyabonga ukuba ngisaphefumula, Nkosi ngiyabonga ukuba sinophahla la ekhaya, Nkosi siyabonga silale sidlile, awu even nasekuseni isinkwa sikhona, awu Nkosi siyabonga. You have a lot to be great. Nkosi ngiyabonga ukuba ngiyahamba ngesikoleni, Nkosi ngiyabonga ukuba ngiyahamba ngemsebenzini, awu kwakona ukuthi ngisasebenza, ngiyabonga Nkosi. Nkosi ngiyabonga ukuba ngibusise ngemoto, Nkosi ngiyabonga ukuba do you understand what I'm trying to say? There is something to be grateful for, whilst you still believe in God for more. Does not mean stopping. We are stopping to be ambitious. God, we are more. So I want to give you solutions. It doesn't touch you. Number one, instead of saying, I'm teaching you something called cognitive reframing. Cognitive reframing is basically reframing your thoughts. Instead of saying, ake ngenze isibonelo kade ngisenza eScottsville. Usathi uyasebenza, uyathikitha, uthikitha 200 rand per day. Niyakwazi ukuthikitha abazalwane? You earning 200 rand per day. 150, 200, imali encane. Okay? You are a graduate and you did whatever, wawuyenzile esikoleni. And then instead of saying, Nkosi, buka abanye engangifunda nabo, they are earning 1,000 rands per day. And ngangihlakaniphile kunalabantu. Rather change the story, reframe it, and say, Nkosi ngiyabonga ngomsebenzi. Nkosi ngiyabonga ngo-200 rand ongiphe wona. Nkosi wazi wamuhle ekuseni. Ngiyakudumisa. Ngibabaza ubukhulu bakho. Yazi Nkosi kunabantu abangasebenzi. There is 60% youth unemployment in South Africa. So khumbuza uNkulunkulu ama statistics. There is 43% on the expanded definition of unemployment abangasebenzi. There is 31.6% abangasebenzi if you don't use the narrow definition. Nkosi kuwana wonke lama stats engiwabalayo, kodwa mina ngikwazi ukuthi to put food on the table. Because in the fullness of time, with what you want to do empilweni yami ngokwe purpose yakho. Because if you live your entire life sonke isikhathi ignoring what you have as if it does not exist in the sea of unemployment, only focusing on what you want, you will be unhappy for the rest of your life. You'll never be happy. There is no perfect life. It's an illusion, amanga. Ayikho impilo perfect. There may be a perfect wedding, but there is no perfect marriage. There may be a perfect birth, but there is no perfect child. There is no point in life where uzothi khona things are so smooth in my life that I am at the happiest. Kungenzeka for a week, but next week something is going to happen to take you down. But you can live with joy of the Lord, not yakho. Yini leyo njenge righteousness. I-righteousness kaNkulunkulu is what we have masasindisiwe. Ayethu esayithola ngoJesu Kristu ngomsebenzi asenzela wona esiphambanweni. Nakanjalo injabulo esinayo sifumana ngokuza kubani kuJesu.
Uthi uJesu in the book of John chapter 15. So before ngiye lapho, I want you to reframe your cognitive thinking namhlanje. I want you, instead of complaining, thank, and then bese uyacela uNkulunkulu. Ukucela akube into yokugcina after usubongile. After usumbongile uNkulunkulu, I really want you to see what God is doing in your life. Even us as abantu, umuntu sonke isikhathi ozocela ungabongi, asimthandi. Siyamthanda umuntu obongayo, o-appreciateayo. Ebese thi kodwa ke ngicela ungilekelele ngalokuyana. So number one, as part of the solutions, instead of saying you have failed, rather see what others may see as failure as what did not work. I have learned something that did not work. You understand, bazalwane? So you have not failed, but you learned something new. In our scripture says, all things work together for them that love the Lord. Ngoba ubona emva kweminyaka ukuthi uNkulunkulu ubekusondeza eduze kwakhe, ubunga kube seduze kwakhe kube leyanto leya ayenzekanga. Awufailanga wena. Kodwa uNkulunkulu, you have learned something. Tell a neighbor and saying funde something. Number two, the locus of control. There is external locus and internal locus. The external locus is life happens to us. But internal, I respond intentionally. So respond ngale njabulo nayo evela kuJesu. Understand, bazalwane? And then the last point is gratitude, which train your mind to find what's good before it automatically finds what's wrong. Because ingqondo yakho izoyithola into wrong. Izoyithola into ezokwenza ucomplain. So before ingqondo yakho ithola into ezocomplaina ngayo, thola wena into right. Happiness is a decision. Happiness is not the absence of problems. uPaul uboshiwe in the book of Philippians 4 verse 4 uthi rejoice in the Lord always. Uboshiwe usejele. Kodwa uthi rejoice always in the Lord. The enemy has stolen our happiness. Chontile. And we are unhappy. Not because something has happened, but because you think happiness yakho incike intweni. Ayincikile emalini onayo. Ayincikile emsebenzini wakho. Ayincikile kwemoto yakho. Ayincikile kwipromotion. Ayincikile emshadweni wakho. Ayincikile on your wife, on abantwana bakho, behavior yabo. Don't let the enemy steal your joy. Reclaim namhlanje your joy. Your joy is in the Lord, and the joy of the Lord is your strength. Uthi uJesu ekhuluma nebandla esehamba ekhuluma nabafundi bakhe esehamba in the book of John 15 verse 11. These things I have spoken to you, that my joy may remain in you, and that your joy may be full. May God's joy remain in you, so that you may be full. Not your joy, but God's joy. So untshontshe kakhulu omubi empilweni zethu. Namhlanje siyayiclaima injabulo yethu. Le njabulo esinayo ifunyanwa kuphi? Gokuza kuJesu njalo. When you are in him, stop being umzalwane unhappy. Stop being umzalwane ongenela joy. Does not appreciate what God is doing in empilweni yakhe. Gratitude. Mbonga uJehova mphefumulo wami. Nawo konke okubizwa ngegama lakhe. Akulibonga igama lakhe. Kubizwa ngara, I can't remember. That's the point namhlanje kade ngifuna umfundisa yona. Happiness
should not be determined by the stories you have told yourself. You've told stories, and those stories are lies. Cancel those lies namhlanje ngegama likaJesu.